Ngibingelele kubalaleli emakhaya bomsakazo wethu Syathuthuka FM. Okhulumayo Mhlengi wakwaNgubane eMkhomazi. Ngizalwa intombi yaseYibisini lapha yana ethempelini emzini wakithi eYibisini emvuyini okuwumuzi kaShembe. Kodwa okwamanje ngilapha kwaMakhutha, ithempeli engisabatha kulo kuseHlalani Temple eManzini Toti. Zikhonza izinto ezenkosi, ngibingelela umsakazo wethu malume. Zikhonza izinto ezenkosi, ngithanda ukuba ke sikhulume njengoba sisenyangeni kaOkthoba kuyinyanga yomhlangano omkhulu walapha eKuphakameni ngokumiswa inkosi enkulu yaseKuphakameni ubaba mkhulu. Umhlangano ke nokho ovamile ukuba ungabi nalo isasasa kakhulu kubantu. Kodwa ngithanda ukuba sikhumbuzane ukuba lo mhlangano ubalulekile kangakanani. Asazi ke nokho noma lo mhlangano kaOkthoba uyofike ubabophe yini abantu abaningi ngomhla wokuphela ngoba bengakwazi ukugcina. Ngabe uShembe uma esewubuza lo mhlangano kumuntu ngamunye ngosuku lwenkosi uyowuthola yini? Kodwa wona umhlangano kaOkthoba uyingozi enganakwe muntu, kodwa ezolimaza abaningi ekukholweni. Umthetho kaNumber 7 ebhukwini lakho lesifungo lika 14:23-25 owalithola uphuma kuyobhajadiswa. Lo mthetho uqala ngokuthi izinhlangano ezinkulu ziyazilelwa. Ungawufunda mali khona ibhuku eduze. Uma uShembe usifundisa ukuthi uJehova uhloba kathathu unyaka omunye, isho njalo ingoma yakhe lapha ekhaya. Ithi useze wahloba kathathu, neBhayibheli like lafakaza ezincwadini zeThora ukuthi wongenzela umhlangano kathathu ngonyaka. Kodwa ke thina siyavama ukuzilela imihlangano emibili kuphela, okuJanuary noJuly, bese kuba khona abantu abathi hayi October inhlangano yakwaZulu kuphela. Umbuzo uthi kubhalwe phi lokho? Uma inkosi unyazi lwezulu ikhipha isimayo njengoba kuumhlangano onesimayo umhlangano kaOkthoba, kuyaye kushiwo yini ukuthi sizoba esakwaZulu kuphela? Kodwa cha, ubaba uyaye athi esabantu bonke. Kanjalo nomgidi, uma uphuma umgidi phakathi komuzi waseJudiya, akukaze kungashiwo ukuthi umgidi wakwaZulu, kodwa kuyaye kushiwo ukuthi umgidi wabantu bonke. Ngakho ke umhlangano kaOkthoba umhlangano obalulekile njengoba kubhaliwe nje nakumthetho kaNumber 7 ukuthi ziyazilelwa lezi zinhlangano. Akushiwo ukuthi lena kaOkthoba izilelwa abaphesheya kothukela kuphela. Inkosi yawazi lamabhuku esinawo ukuthi abhalwe ukuthini, ingakho etholakala eoffice lebandla kuphela. Okube kwakuyiphutha yayizosho ukuthi hayi bhalana ukuthi October wona uzilelwa abakwaZulu kuphela. Njengoba yakwazi ukuba ishintshe inkosi uThingo lapha emthandazweni weSabatha, yabhala ngokuthi ningabi njengokhokho benu okhokho bethu. Ekuqaleni siyazi ukuthi kwakade kubhala ukuthini. Le mhlangano satshelwa ngayo ukuthi iyalingana futhi izilelwa ngokufanayo nangokulinganayo yomthathu, ngoba yilapha uNkulunkulu esuke ehlobe khona. Njengoba kuyiyona yomthathu kuphela ithatha inyanga yonke uShembe ehlele emzini owodwa. MakuJanuary baseKhenana, July baseBuhleni, kanjalo iJudiya umhlangano ngoOkthoba lapha abakhona emzini waseJudiya. uOkthoba inkosi iye ngisho kwabheka bezayo wakhona eJudiya njengoba iyenza na kuJuly. Ngalezi izinyanga zo3 alikho iNazaretha elivumelekile ukuba lidle noma limaye inyama yenkukhu. Angisayiphathi ke ama sausage athile afakwe inhlese yenyama yengulube.
Alikho iNazaretha elivumeleke ukuba lihlabe lenze umcimbi emzini walo noma idili ngaphandle uma kuvela isifo kuphela. Alikho iNazaretha elizibandakanya nezinkonzo zasekamerweni ngalezi nyanga zontathu zomhlangano. Alikho iNazaretha elidla imbiliso okanye umkhiqizo wenhlama ekhukhumalisiweyo, kungaba isinkwa noma amakhekhe ano-yeast. Akuvumelekile lokho. Abantu abaningi bathi impela bayawazi lo mhlangano ukuba uyazilelwa ngo-October, kodwa into ebahluphayo kuyaye kube ukukhohlwa. Kazi mina nawe kubhalwa ukuthini ngathi uma sekuvalwa lo mhlangano? Ngabe siyasithola yini isibusiso? Inkosi usenikuzwile.